Kanza ukuthi ngiyanibingelela igama lami Sibusiso Mashiya Ngwazitholo le Mashiya Online TV. Thembe ukuthi niyaphila nonke emakhaya. Cela nje uma uthi uyaqala ukubuka lo mbukiso wethu bhanyabhanya, uchofe subscribe, usifollow on Facebook ukuze sizokwazi ukuthi sikhule, ufake nombono wakho ukuze sizokwazi ukuthi sikhulisane ngane zawethu. Bafethu, kule weekend esisuka kuyona i-weekend ebenkulu kakhulu kwinsizwa esencane kakhulu emculweni kamaskandi. Igama layo uLemithi Umfokanala, phansi enkandla amahlahla amnyama kwesikaNxumelala. Njengoba sazi ukuthi insizwa ikhiphile i-album eshisa kakhulu esihloko esithi number 10. Bekade yenze i-launch-ke nge-weekend ngesabatha lomhla ka-18 eThekwini Workshop, lapho bekugcwele khona phama, umcimbi omuhle kakhulu ohamba kahle. AbaseThekwini bayiphatha kahle. Siyibongele-ke insizwa nokuthi abantu baseThekwini bayihloniphile, bayipha uthando, bayeseka ekuthenini izokwethula i-album yayo entsha esihloko esithi number 10, ebonakala futhi yenza kahle kakhulu online. Njengoba njengamanje esikhathini samanje akusafani njengoba kwakwenziwa ama-CD. Umuntu semakhulunywa nge-album ukuthi yenziwa kahle, sekubonakala ngey'namba kuma-digitals. Kanti-ke bese kuthi ngosuku lwangeSonto insizwa ibizwa kwenza i-launch la eGoli eJohannesburg laphana e-GP ePakini. Nakhona kuhambile umcimbi kusukela ngesikhathi uqale ngaso ngebhadi-ke okuyinto ejwayelekile-ke la eGoli. Nkosi yami ngizokuxolisa ukuyisho loo nto leyo. Umcimbi awuphelanga kahle njengoba uphele umcimbi abantu sekudutshulwana ngebhamu emoyeni. Ngicabanga ukuthi isigameko esenzekela sekudlala yena uLemithi. Angazi ukuthi ibhadi lelo ukuthi umcimbi uthi ungaye bese uzophazamiseka ngale ndlela ophazamiseke ngayo. Sithi iphephise-ke insizwa kaNala. Zinjalo-ke impisi zaseGoli zinakho nje ukuyiphazamisa imicimbi ngaleya ndlela okwenzakala ngayo. Ngicabanga ukuthi abahlali baseGoli abamabhinca bapenda isithombe esibi amabhinca la eGoli ukuthi abakwazi ukuyiphatha kanjani uma ngabe kunomcimbi owubuhle kangaka. Lokho kuzokwenza umthelela omubi ukuthi wonke umuntu ocabanga organize event for iGoli acabange kabili because of i-behavior nabantu, indlela abantu abayiphatha ngayo uma besemcimbini. Ngane zakwethu ilezo bengithi ngikwethulele zona ezenzeke kule weekend yomhla ka-19 and 18 ngensizwa uLemithi Umfokanala. Kanti ngane zakwethu ingakhohlwa-ke nje kade ngicelile ukuthi ngicela nisubscribe-ele kuyona i-channel yethu Mashiya Online TV.